Zulomnyama modlela simhlophe sibuya kuwena ngokuyithoba silethe la udokotela uManyelo le Lion of the North osePitoli la ikhona khona ungumelaphi wendabuko osemkantshu bovuke ophethe elinye lamakhemisi amakhulu nesigodlo esikhulu kakhulu umuntu osebenza ngokuyimisela nakuyithoba ngokuthobeka ukuze umuntu wakithi waseAfrika esizakale kuloko osuke kudinga umuthi wesintu noma amakhambi esintu ukuze akwazi ukusizakala. Namhlanje ngasifuna ukukhuluma la ngezinto ezithinta la impumelelo kwezemidlalo. Dokotela kunjani? Sikhona kunjani pastor? No, siyaphila. Kama ke mina ngupastor weningi angiyeno nje upastor webandla elithile noma abantu abathile wekhethi ngokukhethile. Nawe ngupastor wakho nomunye ngupastor wakhe nomunye ngenxa ukuthi esikhuluma ngako into efuna isize wonke umuntu, into efuna ilethe ukuphila enyameni nasemphefumulweni kuona wonke umuntu njengokufuna kaNkulunkulu. Dokotela ngifuna la sikhulume ngodaba uthinta abadlali bebhola nje noma ibhola unazi izinto ezithi umuntu othi mina ngidlala ibhola ngifuna ukuthi ngikwazi ukudlala kahle, ngikwazi ukushaya amagoli, score amagoli maybe into enjalo uyakwazi? Ngiyakwazi lokho. Yabathusha. Yabathusa impela. Uthi udokotela uyabethusa impela. Ngiyabasiza abantu. Abashimane babholo the singers and then nama team. Isayila umuntu uza on his or her own ezofuna umuthi ukudlala ibhola uyakwazi ukumsiza. Even if kuzi team yonke the whole team still uyakwazi ukuyisiza ukuthi ikwazi ukudlala iphumelele. Mara ke spirit ke secret. It's a secret ukuthi wenza ini. Yebo. But umuntu ozela kuwe uyakwazi ukuthi abone difference which I'm from the Lion of the North. The Lion of the North has touched me. Then I've seen a difference. Is it? Babona different. Enkulu kakhulu. Wow. Yeah, babona different enkulu kakhulu. Bayakwazi ukuthi without me akuyenzakala. Yeah. Beza abagijima la. Ne team yebhola. Uma kuyafika kuwe iyaqala manje ukuthi nomuntu mayongena egroundini the opponent yabo this team le strong bayakwazi ushaya amagoli kakhulu. Wow, bayakwazi. The Lion of the North ePitoli la ikhona khona uthi umani ungumdlali webhola uma umuntu othanda ukupensela ibhola ukushaya amashibobo ama-spy-twos na wena umuntu wamatsamaya uyena kudokotela okwathi uhambele kuyena nangu ukuthi mhlawumbe une team njengamanje team yakho ayenzi kahle mhlawumbe isayile ku first division or whatever SAB Tsipe League whatever sigaba leyo division enikuyona kodwa manifika kuyena umehluko ngakwazi ukuthi niwubone. So ushuthi dokotela uma beza kuwena bayakwazi ukuthola ama points angezi ukuthi they move from certain division to another higher division. Yeah, Rebecca you are promote. Wow. Yeah. So manitshela mina dokotela akuduri yini ngoba this thing ifuna be expensive kakhulu. Hayi expensive. Hayi expensive. Wow. Iphansi nyana. Even if umuntu uyazizela still that person can afford it. Yeah. Oh okay. But if beza A1 noma beza as a team the prices are not the same, ne? Yeah, the prices are not the same. Mauza as a team, the price is much higher than if uza u1. Okay. So injalo kube sithitha udaba lwemithi ethinta ukudlala webhola uthi udokotela cha niyakwazi ukusizakala kuyena ke dokotela siyabonga kakhulu abantu abakuthinte kuyinombolo abadlali bebhola abantu abakuthinte abanikazi bama team nombolo ama number wami is 076 9625 704. Siyabonga uyiphinde 076 9625 704. Njalo ke siyabonga kakhulu nina bendlondlo no Phapha Ekhanda siyibeka lapho ke niqhubeke nokubungaza ubunina ukuthi ngingama Africa niqhenye ngemvelaphi nangendabuko yenu niqhenye ukuthi ngumsinsi wokumila kuleli lengabade mina ngupastor weningi ngithi ke asiqhelile siyibambile inkolo sinjalo kodwa siyazi ukuthi sinama Africa lokho akwenza ukushintsha siyabonga kakhulu uNkulunkulu